Sanibonani ninjani, welcome back to our YouTube channel. I hope you guys are still okay and in the right. This is KZN Podcast, my channel, your channel, everybody's channel. So kusho ukuthi nawe ungumnikazi une right. So anyway, what we ask and we want from you is to make sure that you subscribe or uyacofoza like or ushi comment. Mafezi lento zimahhala ndazikhokheli so anenze nje uyokuba noma tell me speak about Penny Ntuli, lady from former Gagazi FM owaduma ngokuthi wayekhokhela 2.8 and then wasethi uyahamba ngoba ekhala ngokuthi Gagazi FM alimthandi limuzwa kahle and uxabane nalo geli lo wayesefikile sesikhundleni sisho Ayanda Melanzi. And then after that sekebhala istory sakhe sidabukisayo ku social media iJozi FM yabesimthatha yamnikeza u9 to 12 agcinanga lapho igcina simnikeza no Maskandi wama Saturdays wasehamba ku Penny Ntuli wayolanda naye umngani wakhe Masizwana base besakaza ndawonye kuleyo show. After that sikeke she then wafudukele eGoli wasiyayishiya KZN wayesasho ukuthi hayi cha impilo isihamba kahle, uyasichazele nje asho ukuthi hayi unemali zakhe manje unemoto zakhe sho uholelwa kahle ngoba ngathi unemoto ezu3 or 4 ingane zakhe azondlayo kade kuningane ezintathu. Anyway, Penny Ntuli is back on the limelight ngalo ukuthi futhi ukudume kakhulu kuPenny ngomtshontsha ama-post ukuthi i-post akayibheki ku-Instagram ethi mangabe nje ulentuzile wena wabhala wathola u0 like uyayithatha yini i-post ayibhale bese zothola kahle ama-1000 like. Anyway, today we're speaking about Penny because she is currently trending and she's trending for ukuthweka nokudansela ama-track ku-N3 Escort udunusile walala sizoyifaka ivideo la kuzoyibonela. uPenny uthe nje ngeweekend nomngani wakhe bephethe izinkamba zikaFaro kuthiwa iy'nkambi zikaFaro i-Astropace badunusa ke badansa ke bashayiwe ama-track edlula yake kube lonto khoza kumkhulu umsindo ku social media. Abantu abaningi bayisho ukuthi akasona isibonelo esihle yayenziwa lento zokhoza ingozi okuze kwangenela ngisho i-Department of Transport yabhala ku social media yathi cha thina si-transport asiyamukele lento futhi siyanikhuza abantu base South Africa ukuthi ningadlaleli ku-freeway. U-freeway is a no-go area ngoba one mistake lapha ya bekungashona o-driver bengakhozeka inkinga eziningi. Babhala ke bathi hayi cha niyofanele ngathandazanga bebhala ku Twitter i-department. uPenny ke usephumile obala ke wazi ufaka istatement ezosho ukuthi cha akayisoli futhi akanandaba nalento ayenzile. Wayesethi laba bathaba izingane zabo yena ungama role model azo wase yabatshela ukuthi cha ningazenzi izingane zenu ningathi ngi role model ezingane zenu aningazi ngibona nje ngisema TV noma ngise radioweni akusho lokho ukuthi kumele nginikhulisele izingane zenu. Qhubekele kuPenny wafaka ivideo wathi cha naye zakhe izingane uyayikhulisela futhi akafuni zibe abanye abantu abangabazi babe yibonelo. Wayesethi ke yonke into ayenza yena uzenzela yena akanzeli omunye umuntu. So now ziboneleke le video yokuqala uPenny edansa ejiva notshwala uphinde wathi nakabuthinta utshwala kodwa abaningi bayasho ukuthi cha mzala sesikubone kakhulu emcimbini uhamba namadoda ahlukene uphethe utshwala ungabehaviso kumuntu kwi-limelight ngabe nalokho kusho ukuthi usuke ungadakiwe na and nolokudansa okulapha yathi nabe sikubona njengomuntu odakiwe. Usanda kubonakala kwengoma kwazo lonke ehamba nombomvu lo guy waduma ngokuthi O82 waduma ngo-O82 esemakhoneni naye ema-toilet yena uPenny waphindwa wabonakala noma umculo kaMaskandi ekuthiwa uSmira waphindwa wabonakala futhi nomunye u-actor ebade mfuna phansi naphezulu we-adulting. But uPenny kuyayiphika zonke lenzo ukuthi nje cha yena nje usuke yenza yonke into baba engakazi abuthinte engakazi abunuka. Ake nimuzwe ke ezikhulumela ke nje esho ukuthi cha akaxolisi konke akwenzayo usuke ekuma sober senses.